imbali ichaza ukuthini futhi isetshenziselwana? Isebenzisela for abokhokho ayidalwa. Yeah. Ngicabanga kanjalo. Angazi. Hayi ngabe ngidlala ngawo. Ngiyayibeka nje akaze ngiyihluphe ngokubuza ukuthi. Masizazi indlela zomkhululo wethu quiz challenge. Sanibonani, igama lami nguSiyangwa kwaNgema. Namhlanje ngila endaweni yaseNdwedwe, iNdwedwe. Yeah, ngila endaweni yaseNdwedwe sisemzini waseHomisi kaHlophe la esisohambeni khona oluyingcwele siphikelele eNtabeni eKhenana. Sekuyisona leso sikhathi la sisho khona sithi masizazi indlela zomkhululo wethu. Ngiphethe imibuzo u5 engizoyibuza nje abantu randomly ngizwe ukuthi bazokwazi ukuyiphendula. Njengoba u5 imibuzo akunamali engiyibekile nje ngilindele noma yini. Ake sidlale ke sibone ukuthi ubani esimtholayo nesizoqala ngaye manje. Ungakhohlwa ke kuya lapha ya ku YouTube channel ubonani Pro Media, ucindezele usubscribe button, ulike ama videos ethu, uphinde ke futhi ucommente lapha ku comment section ngizwe ukuthi umbono wakho uthini futhi imaphi ama questions othanda noma office ukuthi siwabuze kuma episode alandelayo. Asambeni. Okay, la eduze kwami nginosisi uzozisho ukuthi ubani ebese siya kuma questions. Siswami sobona. Sawubona Ndabeye. Unjani? Ngiyaphila. Igama lami nguzanele uMangema Dlamini. Ukuzwe ngemasizazi indlela zomkhululo wethu. Ya ngiyayazi masizazi izindlela zomkhululo wethu. Alright, kulungile ngoba into yaziyo azivele nje sisuke sihlale kuma questions. Zingaki iziteshi la kuphunyelwa khona uhambo malisuka ebuhleni kuze kuzofika la eHomisi? Sisuka ebuhleni siphumule engonweni, siphinde siphumule ngiyakhohlwa ukuthi kuphi. Angizazi kahle amagama azo but ezimbili iziteshi siphumula kuzona. Sisuka ebuhleni? Ya. Hawu. Umhlangano uthatha izinsuku ezingaki ukufika eHomisi? Umhlangano uthatha izinsuku ezimbili. No, usithatha usuku olodwa ukuthi ufike eHomisi. Sisuka ebuhleni siphumule then mase sifike eHomisi. Hallelujah. Sithini isihlabelelo seku number 14? Isihlabelelo se number 14. What? Lost. Sengikhohliwe. Imbali isetshenziswa kangaki kulezi insuku zohambo ezintathu? Sisebenzisa masasuka ekhaya ebuhleni siyathandaza masifika siphinde futhi imbali sisebenzise mase sifika eKhenana sobingelela intaba. Umbuzo wami wokugcina uthi ngokucabanga kwakho imbali esetshenziselwani ichazani? Very hard question. Imbali ngokucabanga kwami I think ila khona sisuke sicela uhambo luhle kubaba unyazi, ila khona sisuke sicela ukuthi uNkulunkulu asiphe amandla ukuthi sikwazi ukuhamba uhambo lwakhe, sisuke sithandazela kuyona lapha masasuka ekhaya ebuhleni. I think isona zathu ezinye zezathu zembali. Usisi Nkosazana uzozisho ukuthi ubani usukaphi ebese singena kwiquiz. Sawubona. Okay, igama lami ngusine Vilakazi, ngihlala eJohannesburg eDavidton. Ngisabatha emfundisweni Temple. All the way from Johannesburg. Nesikhathi esingakanani nje uba ingcenye yohambo mhlawumbe? First time yami ngize eKhenana. Lo muntu oqala ezalana uyakwazi ukuphendula le mibuzo. Ngizoyiphendula. Okay. Kanti ihadi kakhulu. No, ayikho hadi. Okay. Zame ke. Okay, zingaki iziteshi okuphunyelwa kuzona makusuka ebuhleni kuziwa la eHomisi la sikhona njengamanje? Zimbili. Yeah. I think zimbili. Hawu.
kuthatha isikhathi esingakanani noma kuthatha izinsuku ezingaki ukuthi umhlangano ufike la eHomisi mawusuka ebuhleni? 1 day. Sithini isihlabelelo sekunumber 14? 14. Yo, angisikhohliwe. Angisikhumbuli. Imbali isetshenziswa kangaki kulezi insuku ezintathu zohambo? I think isebenziswa kayi-2. Ngokucabanga kwakho, ngokucabanga umbono. Imbali ichaza ukuthini futhi isetshenziselwana? Isebenzisela for abokhokho ayidalwa. Yeah. Ngicabanga kanjalo. From my knowledge, ngazi ukuthi yeah, isebenzisela for abokhokho ukuthi ngisho uzokhuluma nabokhokho nanani. Ubekela abokhokho bakho abakini abangasekho. Right next to me ngeno my sister la uzozisho ukuthi ubani usuka phi nendawo ebese singena kwi-quiz sawubona. Yebo sawubona. Uyaphila? Yebo ngiyaphila. Ugcinile wamkhwanazi wasukhulu. Ensikeni Temple. Usuka wezwa ngeMIZW intsha zomkhulu wethu? Ngeke ngibone kancane ama short clips ayo. Yeah. Okay, ngibeze imibuzo u5 engizokubuza yona imibuzo nje eshibhile kakhulu elula. I'm pretty sure ukuthi uzoyiphendula vele. Alright. Yeah, ngi-ready. Uma kusuka ebuhleni, that's question number 1. Uma kusuka ebuhleni, umhlangano uphumula kangaki? Kuziphi futhi idish okusho ukuthi uzosho ukuthi umhlangano uphumula ka17 maku17 bese uyayibala idish ngamagama azo, right? Okay, uma kuphunya ebuhleni umhlangano uyaphumula. Hawu mina ngentite kodwa khona uphumula uqala konkosi udlulele engonweni ngambe yenkatheni usuke enkatheni uye lapha ya kwagoba mina ngeke Unesikhathi esingakanani kanti uhambo njengoba ku 2023 okwesingaka uhamba nomhlangano? Mhlambe I think it was 15 if I'm not mistaken. Shembe nyayilwezulu. 15 years. It was 15 man. Kodwa phela mangibala kanje kunzima. Ngiyazazi zonke kodwa into. Ufisa ukuthi ubale kanjani? Ngibala ngisho ukuthi oqala siphumule endaweni ethile, okwesibili esendaweni ethile kanjalo. Yenza njalo ke. Yebo. Okokuqala masiphuma ebuhleni sifike siphumule konkosi emaqadini 1. Sihambe kambe bese sikhuphuka la kuphi. Bese siye parishini. Siqhubeke siyophumula lapha esikhatha esikhanda khona inkathi. Bese siyehla sishone phansi enkatheni esengonweni. Yes. Mase siyaqhubeka sidlulele phambili sifike siphumule akusaphunyula esibukweni sidlule size kagoba bese sikhuphukela phezulu sizo sonke neHomisi. Thatha insuku ezingaki umhlangano ukufika la eHomisi? Uthatha usuku olulodwa. Sithi isihlabelo sek14. La 14 sithi amathemba nesiphiwo. Imbali isetshenziswa kangaki Ohambeni? Imbali Ohambeni isetshenziswa kabili. Ngangibalela. Ebuhleni masiphuma noma sesifikile sisobikelela intaba. Ohambeni. Ohambeni ayisebenzi. Right, question number last uthi ngokwazi kwakho imbali isho ukuthini iyini futhi? Angazi. La eduze kwami ngenosisi usisi unkosazana uzozisho ukuthi ubani ebese siya fast kuma questions sawubona. Enjani? Sikhona kunjani igama? Yila khuliso ngamadonsela ngasempangeni ngithempela emfuleni Temple. Tseleni. Vele usuke wezwa ngequiz?
Yes, ngeke ngibone i-trend nje. Imbuzo yami u5 namhlanje. U5 mncane kakhulu u5. Usually sibuza imbuzo ebe u10 kodwa ke namhlanje only 5 questions. Number 1. Masuka ebuhleni. Njengoba sesila eHomisi manje masuka ebuhleni umhlangano uphumula kuziphi iteshi uphumula kangaki? Yebo. Phumula usuma uphuma ebuhleni, mase uphumula konkosi. Mase uphumule ephalishini, mase uye enkatheni, ufike uphumule enkatheni. Then mawusuka enkatheni ukhuphuke futhi angikho sure kodwa ngathi uyaphumula esibukweni, then ukhuphuke straight uphumule kagoba lapha mase siqala itiyela, then ukhuphuke straight size sifike la ekhaya. Umhlangano uthatha insuku ezingaki ukufika la eHomisi? Ukuze la eHomisi ngeke kube usuku ngoba njengeloko namhlanje nje siphumele ekhaya ebuhleni beku1 ekseni, then la eHomisi abanye kuthi ke sifika ngegaba ngokushiyana kwethu kodwa thina njengamakhosazana nje sifike ngo11 o'clock. Yes, so kuba usuku olulodwa nje. Hallelujah. Sithini isihlabelelo esekunumber 14? Hlabelelo subani? 14. Ish. Amatalent. No, amatalent u13. Mina ngifuna 14. Abakhulu nabancane. Abakhulu nabancane. Imbali isetshenziswa ezikhathi ezingaki la Ohambeni? Ohambeni. Imbala isetshenziswa Ohambeni, isetshenziswa eNtabeni umhlangano. Masiyobingelela intaba phezulu ngaso sonke isikhathi mawukhuphuka nje eNtabeni uyayibeka masuwehla futhi uphinde uyibeke ngoba nje sizosuka la eHomisi sifike siye ekhaya eKhenana so besika endleleni sibekele ukuthi mase siyobingelela intaba mhlawumbe ngakusasa noma ntambama asazi umnikazi uyoshonini, then so bese siyiphatha siyobingelela intaba phezulu sibeke sithandaze noma futhi usubuyela ekhaya usuwehla futhi eNtabeni usesiye emadodweni uyibeke uthandaze. Hallelujah. Ngokwazi kwakho noma ngokucabanga kwakho imbali iyini futhi isho ukuthini? Ngokucabanga kwami ngicabanga ukuthi sisuke kukhona uxhumano mhlambe nabantu bakithi abasuke bengasekho sithinta mhlambe nengele osuqobo le osuke uhamba nayo. Okay, la sinosakhile bathu bani uJiyos kodwa uzosisho igama lakhe ngempela. Sawubona. Baba, Igama nesibongo eThempeli. usakhile waDube eGibisila Thempeli baba. Nginembuzo u5 engiyiphethe engizokubuza yona asinayo imali esinayo sibekile namhlanje. Yeah, kodwa imbuzo nje u5 futhi simple kakhulu. Umbuzo oqala uthi iziteshi okuphunyelwa kuzona makusukwa ebuhleni kuze la eHomisi zingaki iziphi futhi sisho uzozisho ngamagama. Oh, angingazisho inamba ngizozisho nje inamba izobisiphumela ikonkosi emaqadini kube iThempeli leli laseParishini kuthiwa iKhenani kube isengonweni kube isegamini kube ila tekujikwa khona kuyo esibukweni bese kuba ekwagoba bese kuba iHomisi. Umbuzo olandelayo uthi umhlangano mawusuka ebuhleni uthatha izinsuku ezingaki ukufika la eHomisi lesikhona khona njengamanje? Kuba usuku olulodwa baba ukufika eHomisi. Sithini isihlabelelo seku14? 14 amathalente neziphiwo 14. Oh, amathemba nez amathemba neziphiwo 13 angithi amathalente. Amathemba 14. Angazi mina okubuzayo. Yeah, amathemba neziphiwo 14. Imbali isetshenziswa kangaki ohambeni? Ohambeni isetshenziswa kanye ibekwe ebuhleni kusuka kuphela because sekwa eKhenana ayisabekwa masifika nomhlangano.
Okay, yona-ke imbali ngokwazi kwakho wazi ukuthi isetshenziselwa ukwenzani futhi ichazani. Baba, hayi ngabe ngidlala ngawo. Ngiyayibeka nje, akaze ngiyihluphe ngokubuza ukuthi ibekelwani ngabe ngiqamba mangawo. Oh, mina igama ngosicebo kaNzuza. Mahlobo. Mshazi. Mfowethu nginembuzo ewu5 nje ngizokubuza yona futhi lula kakhulu. Mhlambe futhi uzoyiphendula yonke. Makusuka ebuhleni njengoba sizohambeni nje manje kuseHomisi zingaki iteshi okuphunyulwa kuzona futhi amagama azo mhlambe mawungazisho. Step sokuqala masiphuma ebuhleni stop kuba isemaqadini eMbeka. Masisuka eMbeka nakho eParishini eKhenana. Akusuka eKhenani sifike siphumula engonweni. Akusuka engonweni enkatheni bese sizophumula lapha kwaGoba. Masuka kwaGoba sizongena la eKhenana. Njalo la eHomisi ngiyaxolisa. Masuka ebuhleni kuthatha insuku ezingaki ukuthi sifike la esikhona njengamanje eHomisi. Ngilinganise nje ngoba sisuke siphume ngoba bese kuyela ko2 masiphume ebuhleni. Ngisho ukuthi akulona usuku olugcwele kodwa ku less than 24 hours. Shutha kulona usuku lonke. Sithini isihlabelelo esekunumber 14? Amathemba neziphiwo. Imbali isetshenziswa kangaki ohambeni? Ngisho ukuthi masisuka ebuhleni iyabeka imbali eThempelini. Shuthi ohambeni kahle kahle imbali beke ebuhleni eThempelini masuka naseKhenana eNtabeni masifika. Uyakholwa? Ngokwazi kwakho imbali isho ukuthini futhi isetshenziselwa? Hayi umbuzo wakho bhuti. Kodwa imbali mangicabanga ngokubona kwami akaze ngiqhamuke mhlawumbe ngibe nalolo lwazi lokuthi ibekelana kodwa suke kuyisign yokuthi ukhona emhlanganweni nokuthi ucele nezinto oyifunayo kubantu bakini. Sinobhuti la eduze kwami okuyena esivala ngayo iquiz namhlanje uzosisho ukuthi ubani ebese siyaqhubeka bhuti wami sawubona. Yebo njani? Sikhona kunjani igama nesibongo? Le ndana emncube eGauteng ngegoli emaqhaweni. Hey yabona ke manje umele iprovince yonke. Ya mfethu nginembuzo u5 nje ngizokubuza yona futhi ngithemba ukuthi uzoyiphendula ngoba imibuzo nje ishibhile kakhulu. U ready? Yeah, I'm ready. Umbuzo wokuqala uthi uma suka ebuhleni njengoba sizohambe nje oluyingcwele oluya eKhenana mangabe sisuka ebuhleni siphumula kangaki futhi siphumula kuziphi iteshi size sofika la eHomisi? Siphumula I think 4 eMbeka enkatheni kwaGoba and not before uGoba lapha elokhu kwaShangase bese kuba kwaGoba 4 or 5 but it depend ukuthi uba ume kuphi because uGoba kwaShangase egameni kwaKhelene. Yeah, but ziwu5 ngomthetho kodwa inkosi yona enze ukuthi mhlambe zibe u4 like izona siphumela ka4. Uyakholwa? Mangabe sisuka ebuhleni umhlangano usuka ebuhleni uhamba insuku ezingaki ukufika eHomisi? Usuku olodwa onyazini but before behanjwa 2 days. Isihlabelelo sekunumber 14 sithini? Amathenda neziphiwo 14. Yes, 14. Oh, 14 or 13 amathemba skills amathemba. Alright. Uma sisohambeni oluyingcwele sisuka ebuhleni imbali isebenza kangaki? Usually imbali isebenza kayi1 but abantu ke masuka ebuhleni abanye bayayibeka ngokwami nje ukubeka imali uthandaza bese uyahamba isebenza eNtabeni imbali. Ngokwazi kwakho imbali isho ukuthini futhi isetshenziselwana? Ngokubona kwami kusuke uzifungo sokuthi sengihambe ngaze ngafika eNtabeni nokubonga ukuthi ke mhlambe ke konke okwenza kukhanya kuqhakaza impilo yakhe phambili ingabe nezihibi ukuzibonga la kushembe nokucela inhlanhla ukuthi ke lembali le isifungo sokuthi konke ngikwenza kuqhakaza kuphile uphinde futhi ungumeme na next time eNtabeni.
Kulomdlalo ngithola isifundo ukuthi kubalekile ekuthenini izinto zesonto fanele wenze show ukuthi each and everything eyenziwe esontweni uyayazi because bengazi ukuthi kuphunyulwa lapha estation sokuqala okwesibili imbali bengayazi ukuthi yani bengitshela nje siyathandaza sicela uhambo so yeah Leli ukuthi ahlahle impepho njalo imbali imele ini. Ya nathola ukuthi iteshi kahle kahle sezizonke mhlawumbe ziwu5 bangaphosisi ya. Like isifundo engisifundile ukuthi like ziningi like izinto ongaziyenza. Makumelanga ugive up like ayikho into ezakalula. Yonke into yabo kumele ulwele ukuze uyithole ungagive up. Yeah, njengokuthi yabona ngoba besahamba abanye bagcine sebagive upile just because of abanye bakhala ngokuthi sebakhathele yabo. Kodwa sizamile wena azange sagive up sayisafika la. Ngiyathemba futhi ukuthi masiqhubeka futhi sizohamba size siphinde futhi sifike. Ngiyabonga. Sifuna ngisifele ukuthi kubalekile ukuthi mangabe kwenziwe izinto ungaveli nje wenze kanye nabanje ngembali nje ukuthi sibeke imbali esontweni kodwa wazi umlando ukuthi ibekelani nokuthi kwenziwelani lokho. Iyasikhulisa futhi isenza sazi ngoba khona abanye abantu abangalwazi lolu hambo ukuthi suke senzana bakuthatha njengejeni noma itrip kodwa lolu hambo lolu mina ekukuboneni kwami ngiyalifisa intsha ilwazi ukuthi kusuke kuyindlela esicelela ngayo uNkulunkulu nesicommunicator even ngisho nangayo nabantu bakithi abangasekho ngoba ibona abasipha amandla besebenzisana noNkulunkulu. Sikhona isikhulu sengisizakele sengiyazi ukuthi imbali impepho bengakwazi lokho. Fundile kakhulu. No ngiyancoma kuhle kakhulu lokho ukuthi abantu bazi ukuthi umuntu kubalekile ukuthi umuntu azi imvelaphi yesonto lakhe kunokwazi imvelaphi yabantu abangabalekile kuye umuntu mayazi ngenkolo yakhe ukuthi uba omkhulu uzekufikela plus ke nekuboke ukuthi ungowapho zalo bani kubaleka kakhulu lokho. That was uLindani wakwamncube from Gauteng. Kuyena ke esivale ngaye iquiz yethu yanamhlanje. Uphendule kahle most yabantu esidlale nabo namhlanje iquiz baphendule kahle okuyinto ke engavamisile nokho. Yabe sila eHomisi emhlanganweni noma ohambeni oluya eKhenana. Silindele ke izwi ukuthi kube yilona lisilawulayo njengamanje ukuthi kuzokwenzakalani nokuthi sizophuma nini umhlangano uzophuma nini njengoba sengishilo ke besila eHomisi sisasohambeni sisazoqhubeka nje noma sifika futhi phezulu eKhenana sofike siyenze futhi quiz mina nawe solokho sibonana nje sihlangana kanje wena lapho kwakho ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe uphinde ulike ucommente ngoba ngiyafuna ukuthi sixoxe le ndaba ngiyafuna ukuthi ungitshele ukuthi imaphi ama questions ofuna ukuthi siwabuze uma ngabe senza iquiz. Ya igama lami ngusiyangwa kwaNgema mina nawe siphinde futhi sibonane khona la kubonana iPro Media ngesikhathi esifanayo. Bye bye usale kahle.